Ayihlale phasi bamba umthetho, ayihlale phasi, ayihlale phasi bamba umthetho, ayihlale phasi, ayihlale phasi, ayihlale phasi, ayihlale phasi bamba umthetho. Hayi mina nginje kusele kodwa lokho ngihlula la ngidula kwasani zinja zonke bonke laba bezinja bahlafuna sengathi lokhu kuyafika lokhu izinza badlula so ngasabingelile inamathangana athathelele lawo esiwalungisa hayi foko phezu kwa My princess. 8 awumela Insizwa, thatha isibindi ukubiza mina. uma wena uyadlula angibingeleli nofana nihloniphe abantu amalanga inzaba kanti Nomfana. umfana wena Biza mina ngomfana. umfana yade Ubiza mina ngomfana. Mina bafana abanyana wasinaselela niliyadlula la nisiboni le bona amapla Sehlaza. uqawuthi ngubani Sehlaza mfana. uyazunda la usizundela wena Uma kanongoma. unongoma inda ubuka ntwe Andabe, wendani wena? Wendani wena? Wendani wena? Sothi ukuthula wena, sothi ukuthula wena. Shit! Fuck me! Shit! Yabona wena, wena lokubamba wena, lokubamba wena. Wait. Asingijike. Umfana wedano. Spam sami masabuyela sekuphelete inyanga singabuyela spam sami. Angimfuni Once upon a ngimfonele. time.
Once upon a time, or was it with Sayibambi my ifoni friends yami, sayibambi. playing the Umfana ball, uyathi ngiyafika playing the ball with my ngiyithola friends. manje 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 ukuthi la ngicashe abantu ba-clean la ngibuye ngijaji la. Funa sele ngithengisele lokunye elibhambi. Fanele mfana. Anginte silima ubole umfulo yatika. Funa ngimali mfana. Ngikhala mawushaka. Ubaba ungibani wena? Ndoda, Yo, angimsheme. uvela kuphi ngala kuba ngala kude ngeke. Sheme ngikhanda pha. Manda phansi. Uyazi ndoda. Hlala phansi la sikhuluma ukuthi ukhala ngani. Camka ngala baba. Hey ndoda. Akukhulumeki. Swahlala wena ngoba angisakuboni wena soyindlala kulamalanga. Mkhulu impilo nje kuphela. Yabo ngiyisho ngilesimo nje. Bathi hey sekhala bhamu mhlapa ngala. Ngiyanze kuloyo womfana. Kubuleka sibhamu qetha kusasilenzi ngakufonela kufuna. Oh. Sethi mina ngiyadubuleka la ndaweni. Gijimisa ngithi bhamu left and right. Wena uthengisela labafana bhamu. Hawu, yakuleka sengibutho. Lo mfana phela ngamfundisa sibhamu ngale. Angangitshela ukuthi ngibani yamdubula. Athi bacabene kamatimba kabi kabi. Bana wami. Abo lo mshikashiya lo dlalako ndoda. Bafana labancane sebabamba ibhamu. Baba lo mfana ngiyamathi mina. Ngiyamathi lo mfana ngeke kufuna lanje lesibhamu singasifuna. Buka la, asiphume la ngincishi nemncosho. Shodole indlava. Yini le ndlava phela ngisho ngitshela wena ukuthi engisembini ngidubulana nomunye mfana tatha ngikubuze mina ekuseni. Sothengisela abantu ibhamu. Yena nje amali umfana ngiyamathi wala ndzawini. Amnede nje sibhamu uthona ufuna ma-16 inhlava. Wena angathi uthi asekhona lembobeni yami ish. Ekuse nikele licassette ngihambe ngiyobukwa lapha. Ma-16 nginawo lapha. Okay nsizwa. Hey. Hayi nawe. Ish amhlupha. Phangisa ndoda. Le ndoda le. Shiye nefoni yayo. Cha insizwa le yazi sithengisela abafana abancane ibhamu. Hayi. Yazi ukuthi umshikashiki uzofaka incipini. Ayo endoda. Ya. U-M uphelile wena. Tshela wena mfethu kusebe ngisembini plan. Uba Bamba so. lo mfana lo. Angesifa. Ya, hey. Baba mina ngifuna kubona nyanga salungitshela. Kanjalo umfana lo bendubulana naye lo mfana. Sanza nje ugcole impahla leti imnyama kutse. Muthi twana. Ngamnika mina imfisha. Mara Samsung check ekhaya. Oh so check le ya. Yebo. Twana sefile bamle bekhala kuthandi mina. Kapha batholikanywa mnamusi Tipani twana yo amaphoyisa begijimisa le into ezitolo ngala. Akudlalwa lapha kaMankele. Ntwana yami akudlalwa vele kafiwe lapha bathula ntwana. ngayi bamina mna sothi besomlela Ntwana ngeke lekusheshe ulale. Ulalela Tini ngoba nesithando badudula wena. Yeah. funi mina phupha kabi Noma ungaphupha kabi sekasi la kumele siphile impilo yasemajezi ntwana. Yebo baba. Kamba. Bosh. Uthini lo mfana? Bafana sikete kushanene namaJonas. Ngasa ngathi. Yiwona. Hlanya la. Tsak. Say. Bafana. Yakwaqo. Unyela mali ufuna kwena. Tsak beka le. Wena. AmaJonas. Wena. Serious la wewe. Khuluma. Sala. Purchase your tracks today.
Animkuzeni. Go. Bula. Ba. Ndoda. Phezu kwayo. Simba mani ungabona. Okay nami. Baba. Hayi lo out le. Yabona ukuthi umphumela wakho ukuthengisa sibhamu. Yena. Sitela nje spam. Yewena. Baba, yewena. Yewena sona spam. Yewena. Baba. Ungihlalise ngiyeva. Kuse. Hey baba mina ngingenelana lezi zinto zakho. Hambe man. Imfuyo ekude la. Imfuyo yasakhula nekhuluma. Kanona ngibale ukuthi ubulana naye kana. Ndoda. Ngase sihlangane naye endleleni. Akusuye lo. Into mina ngahlangana naye endleleni. Ngimosha. Hayi asabe. Wena. Ecethe mama ngabuye. Hayi. Ntwana. Ngoba bathi John abamfuna ngala kunamanye abantwana. Usho kusofikela amanye ama-outlet ngikhethi nalentwana yami lapha. Fika sibamba sishayisa tindo lapha sishayisa amabrabhiza lapha. Afuna John athi yenteni ufuna sibhama ngathi bafuna ini. Out kuse. Ubonana kuse. Yeah. Namhla ngidiva kahle mani ngishiyelwe ngathi siphi lesibhamu sakho. Selesibhamu ngishiya endlini siyabo. Kuyangifuna boss. Abantu basibona bona sigcina siwaphasa. Yeah. Yeah. Bona sidinga ukuthi siphuma ngaphandle. Yeah, sikene uyaphetha mina. Siyesikhathi. Out. Manje basi. Semadoda nivile ukuthi John abamfuna kusele out. John. Yeah, John. Ho. Funa moya wapha out man. So bathi bamfuna kusele umfana. Ashoni khona nyalo naso uvume mina. Emiyakho ukuthengisa libhamu le. Mfana bengidubula nayo isigqoko. Macaha! Ya, pisa kwa mama. Sabe. Shit! Ntonya bosathana. Sekubonile umfana. Sekendiwani ke mina. Hey, ngiyafana man. Atsiyagijima ngibona nginga nami. Sengivisa imshikashi yami phambi singokugopa yena. Sengimele plan nawo.